Uyazi izinto esizibona la kuma-social network ziyakuveza ukuthi kahle kahle umuntu wesilisa kwakungafanele ekhulele elokishini noma ekhulele emadolobheni ngoba kuyaphela nya ubudoda bakhe. Ayikho into ebuhlungu njengalento esesiyibone la kuma-social network. Ubona amadoda ayimfece ebhizi eshumayeza ukuthi abantu besifazane ibona abakhulu kunabantu besilisa. Abantu besifazane ithina abantu besilisa ekufanele sibathobele. Iyayibe imbi kabi lonto leyo. Ubona ngempela indoda ibhizi nje ishumayela ukuthi nje umuntu wesifazane phambili izijabule nje impela ijabulela ukuthi abafazi bayamvumela laphana bamncoma. Ujabulela ukuthi uyena osethatha manje abantu besifazane ubabeka ekhanda labantu besilisa. Uvela ubone ukuthi angidoda lento lena ngeke kuze kube namuzi. Omunye nje kade ngimuzwa ethi usejahe ngabe ukuganga ukuze noma yini ozoyisho kuye bese yakutshela ethi hamba ucela kumama. Uyabona nje ukuthi kushuthi lapho umuntu oyobe inhloko yekhaya kuyobe kumuntu wesifazane. Iyanyanyisa-ke indoda engenalo izwi. Ngaso sonke isikhathi kufanele kube lo wesifazane ongaphezulu. Iyayinyanyisa into enjalo.